Yonke iminyaka ngo-14 February siya-celebrate ney'thanda zethu, si-enjoye iy'khathi ezimnandi ndawonye. Siphana izipho, amakhadi, izimbali, nje sitshengisane ukuthi siya-appreciate-ana. Kodwa-ke uValentine akusilona nje usuku olufika ngomhla ka-14 kuphela. Usuku nosuku umuntu wakho kumele umtshengise ukuthi uthando liyini, umtshengise nje ukuthi uyam-appreciate-a, uyamthanda. Kulo nyaka-ke mina nomyeni wami sidecide ukuthi uthando lwethu silu-celebrate ngendlela ehlukile. Saya kwi-vacation siyongcebeleka ndawonye, sibe nesikhathi esimnandi. Kwaba mnandi laphaya. Ngaze nga-enjoya ne-favorite breakfast yami. Sagoduka-ke nenqwaba yezimbali. Kodwa-ke kuzona lezo imbali nakubona lonke bubumnandi, ibikhona into eyodwa eshodayo. Ekuyiyona element ebalulekile yothando nokubonda. Umyeni wami wangithengela izipho eziningi kwi-vacation. Ngangijabulile impela nje ngi-enjoya. Kodwa ngangagculisekile ekamereni. Kwakubanda. Sazama uku-enjoya ekamereni kodwa akwenzakalanga lutho. Saze sabona i-social media post ekhuluma nge-Men's Clinic International. To cut a long story short, savakashela-ke i-Men's Clinic International, salithola lonke usizo esilidingayo. Akusabandi neze ekamereni lethu, umlilo wenjabulo kuphela. Mina nomyeni wami sesiyayithokozela-ke manje iy'khathi ezimnandi ekamereni. Sijikile izinto. Ngiyabonga, ngiyanconcoza kwi-Men's Clinic International. Ukuze uxhumane ne-Men's Clinic International ku-WhatsApp, ungabathumela-ke umqhafazo ku-WhatsApp enambeni ethi 087 240 6245. Ngiphinde 087 240 6245.